Zisishiyagalolunye iziboshwa zasePollsmoor Prison ezinalesifo esiphazamisa ukuphefumula nokugwinya i-diphtheria. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi zintathu izisebenzi ezikhombisa izimpawu zegciwane lomhlathi ngqi i-diphtheria. A total number of 54 remand detainees from B section medium A were identified to be contacts with the index case. They were immediately isolated and the baseline assessments were conducted. From the 54, as already stated, a total of 8 tested positive. Izimpawu ze-diphtheria ungakwazi ukuphefumula nokukhathala. Ukhomishana uthi sebeqala uhlelo lokugoma iziboshwa ePollsmoor ukuvikela ukubhebhetheka komhlathi ngqi. A total of 342 inmates have been vaccinated, and also we have 36 officials that have also been vaccinated. We also have heightened our hygiene practices. UThobakgale uthi akekho omunye oseshonile ngenxa ye-diphtheria.